Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba bunze bantu okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu nangalo usuku lwanamhlanje akasiphe lona. Uyamangalisa, uyasithanda kakhulu. Siyambonga-ke indlela emangalisayo. UnguNkulunkulu ezulwini futhi uNkulunkulu emhlabeni. Ngiyakufisa ukuthi-ke sisondele kuyena ngomkhuleko singakaqali inkonzo yethu. Khona bengikubheka la bayangibona baku-YouTube ukuthi le ndoda iyaqalaza, khona bengikubheka. Ukhumbuleke uma usungene ku-YouTube ukuthi usubscribe. Khumbula ukusubscribe nabo oyisharisha nabo batele basubscribe. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Masigoqe sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyaguqa. Siyakhuleka sithi akekho uNkulunkulu ofana nawe, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wenza konke okuthandayo ezulwini, wenza konke okuthandayo emhlabeni, wenza konke okuthandayo nangaphansi komhlaba, wenza konke okuthandayo ezinzulwini zonke. Ngoba wena odale konke, ngaphandle kwakho akuvelanga lutho. Siyabonga ukusambulela imfihlakalo yokukukhonza nokwazi ukuthi konke kuvele kuwe nesicabanga ukuthi sinakho sikuphiwe nguwena. Ingakho kufanele sikudumise ngazo zonke izinto esinazo, kungaba eziphathekayo noma ezingaphatheki noma ezikamoya, kodwa konke sikuphiwe nguwena. Siyabonga Nkosi, siyabonga. Siyabonga, sazi ukuthi yini esingayenza ukubuyisela ukubonga. Kodwa-ke sisize sikukhonze ngeqiniso, sihambe ngobungcwele ngoba wena ungcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga. Sibiyele usigcine, silondoloze. Noma bekhulumani siyacela Nkosi usiqinise. Noma besho ini siqinise, ngoba bakusho nakuwe kwabanzima. Kodwa wena wathi bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Nathi sisho njalo, bathethelele abakwazi abakwenzayo. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Siyambonga, siyamdumisa. Sizoya-ke ezwini lenkosi. Sisakhuluma ngayindaba yokungcweliswa ngeqiniso. KoJohn chapter 17 verse 17 kufundeka kanje: bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Mangakukhumbuza kancane sihlehla sikhulumile ngokungcweliswa kosuku uNkulunkulu, ingcweliso usuku lwangeSabatha. Sakhuluma ngokungcweliswa kweTabernacle ku-Exodus 29. Sakhuluma ngokungcweliswa kwempahla zokugqoka kuLeviticus 8. Sakhuluma ngokungcweliswa kwezindlu namasimu kuLeviticus 27. Sakhuluma ngokungcweliswa kwendlu noma ithempeli kwiziKronike zesibili chapter 7 qala ku-verse 16 yaku 20. Zonke lezi zinto zimele ukungcweliswa. Sasesingene ekungcwelisweni kwegama likaNkulunkulu. Masibheka lapho kuEzekiel 36 verse 23 yaku 29 noSamuel wesibili chapter 12 verse 13 yaku 14. Sasesibheka nokungcwelisa uNkulunkulu uqobo lwakhe onguJesu Kristu inkosi yethu, 1 Peter chapter 3 verse 15. Sakhuluma ngoJohn chapter 10 verse 36, John chapter 17 verse 19. Siphezu kodaba lokuthi abafundi uthi uJesu vele bahlanzekile, kusele nje ukuthi abageze inyawo. Sikhulumile kakhulu ngalokho. Izwi liyahlanza, izwi liyangcwelisa. Ake siqhubeke-ke nodaba lwethu. Sengikukhumbuzile, usiyakhumbula manje. Sibuyele kuyena, John chapter 13 verse 10. Ngiyadlula nje-ke kuyena. uJesu wathi kuye, ogeziweyo kadingi lutho kuphela ukugeza izinyawo, kepha ugezekile wonke.
Nina-ke nigezekile, kodwa ngisho nonke ngokube mazi obeza kumkhaphela, kungalokho athi anigezekile nonke. Awugezekile uma ukhaphela uJesu. Awugezekile uma wenza izinto ezihlambalaza igama lakhe. Awugezekile uma uzibizwa ngumntwana kaNkulunkulu, kodwa wenza izinto eziphikisa ubuntwana bukaNkulunkulu. Kungenzeka uzenza phambi kwabantu, kungenzeka uzenze ebumnyameni, kodwa iqiniso lithi awugezekile. Masibheke ngokaJohn chapter 15 verse 3, izwi lenkosi likubeka kahle, uyacacisa uJesu. Uthi kuverse 3, nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Izwi alikhulume kithi liyasihlanza. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uma izwi likuhlaba phela, thatha ipeni nephepha, ubhale phansi uma ubhukhile, ulinde usuku lwakho. Uma kungena inkonzo uhlabeka, thatha ipeni nephepha ubhale, ulungiselela usuku lwakho lokuzihlanza. Kodwa okuhle nokumnandi ukuthi ngenxa yobuningi bethu uNkulunkulu uthe ngesikhathi une-date wawusuyabhala usuthethelelwe. Ngakho-ke mntaka baba, uPetro wokuqala uchapter 2 chapter 1 verse 22 ukhulumile wathi senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Yabona uma ula ekhaya lezwi, ulalela iqiniso lala ekhaya lezwi, ungalibalekeli ngoba lihlambulula umphefumulo wakho. Bayaphuma-ke bayabaleka. Hayi bayaphuma mntaka baba, ngiyakutshela mina ngeke ngikukhohlise. Hayi futhi ungathi baphuma amawala-ke izolo nanamhlanje. Yazi benginabantu aba-over 20 bengibafaka. Ngicabanga ukuthi kula ku-15, 16 wonke ubu-replace abaphumile. Ngenxa yobuningi bomsebenzi sengize ngakhathala ukunitshela ukuthi usibani bani uphumile. Uyoyicheckela nje abantu bakho ukuthi basekhona noma baphumile kodwa bayaphuma. Futhi bekuphuma bebesanda ukungena, hayi bayaphuma. Khona-ke mina ngiyajabula ngokolunye uhlangothi, walisi kubuhlungu ngijatshe uzothi iqiniso baluzwile. Hayi phela iqiniso liyabalekelwa. Umuntu ongafuni imisebenzi yakhe idalulwe, ethanda ukuhlala ebumnyameni uyabaleka. Ngifisa ukubuza njengoJesu, nawe ufuna ukuhamba? Nawe ufuna ukuhamba na? Khululekile, hamba. Ukhululekile. La angakho igroup engiziqhenya ngayo mina, kodwa igroup kaNkulunkulu aziqhenya ngayo yena. Uyena wathi ngiyakhe. So ukuthi nginenombolo eziningi ezila akungenzeli lutho ngaphandle ukuthi uNkulunkulu mayejabula ngiyajabula. Kodwa ngiyazi futhi ukuthi ngeke avume aphume owakhe. Hayi ngeke avume aphume. Yabona abaphumayo ilabo abangabona bakhe, kodwa baphuphuthekisiwe isitho esinguSathane. Ngoba siyamphuphuthekisa isitho umuntu, abona ububi labo ungekho khona, abona ubuhle labo ungekho khona ubuhle. Ayihamba mina ngithi siyotholana ngosuku lokugcina kwahlulelweni. La uzofika ubone khona ukuthi ubani ubekhuluma iqiniso, ubani ubehamba ngendlela efanele. Khululeka nje u-exit group. Khona okuncane okulahlekelayo wena, ngaphandle kokuthi kwelikamoya ulahlekelwe ingcebo enkulu kabi, kodwa uyobona kwelizayo. Uyobona kwelizayo. Phuma nje exit group mawuthanda. Ngisho ngasala nabantu abawu-10 mabefuna ukuya ezulwini bangcono kabi konalo 6200. Uma ungafuni ukuya ezulwini, baletheni nina abantu ningakhathali. Hayi baletheni. Ngisemfuthweni-ke manje wokubaletha. uNkulunkulu sengenze ngaqina hayi bengikhala abantu uma bephuma, ungenze ngaqina wathi ungakhathazeki insibanda. Abaphumayo akusibona bami. Hayi mina ngimidolo mina. Nina lethana abantu. Ngisho ngamletha namhlanje aphume namhlanje okwenzekile nje. Hayi akuyona inkinga. Hayi akuyona inkinga. Asiqhubekeni bazalwane sekukhuluma lezi zinto. Siyasibambezela laba bantu kwenza singayi ezulwini sinakani nawo. Kanti lo nalo uyayiyela ngokwakhe ezulwini. Lithi izwi 1 Peter chapter 1 verse 22. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Nize nithanda abazalwane
ngokungazenzisi, thandanani ngokupheleleyo, omunye nomunye ngenhliziyo. Yabona, ngokulalela iqiniso usuke uqedile bese uyalenza. Uvuma isono sakho, uhlukane naso. Hey, simnandi sona, mina ngeke ngikhohlise. Kodwa ubuhlungu obukhokhela lesikhashanyana ujatshuliswa yisono. Uyoyisola ukuthi wazalelwana emhlabeni. Uyoyisola ukuthi awulalelanga ngani. Uyoyisola ukuthi waphumelana ekhaya lezwi usuzwile ubumnandi basezulwini. Athi verse 23, senzelwe kabusha kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Mfowethu, sizelwe ngaleli lizwi. Vumela imbewu kaNkulunkulu ihlale kuwena. Uma ihlala kuwe ngeke wone, awunakona, ngoba imbewu kaNkulunkulu ikuwe. Livumele, lisho njalo 1 John chapter 3 verse 9. Lo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona ngokuba uzelwe. Hayi bazalwane, ngeke sone masizelwe. Akanakona ngoba uzelwe. Uthini verse 23 ka1 Peter chapter 1, senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Uma uzelwe ngezwi, uzophila ingona phakathi, ngoba uzelwe ngembewu engapheliyo. Kodwa uma ungazelwe ngezwi, intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakho. John chapter 3 ngithi verse 36 mangaphazami. Intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Zalwa ngezwi baba, zalwa ngezwi mama, zalwa ngezwi indodana, indodakazi, mzukulu, mkhulu, gogo, zalwa ngezwi. Ungalithandi izwe nento esezweni. Lo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona ngokuba uzelwe. Chapter 5 wa 1 John uthi verse 18, siyazi ukuthi lo nalo yozelwe uNkulunkulu akoni. As for the fact that you are born again, awoni. Ngokuba uzelwe uNkulunkulu. Ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomuba kamthinti. Umuba kamthinti akasondeli, uyasha. Ngoba phela uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. MaHebheru 12 verse 29 athi kumaHebheru 1 verse 7, wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. AmaHubo 104 verse 4, wenza ingelosi zibe imimoya, ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Zalo uNkulunkulu, omubi ngeke akuthinte. Angimphindi verse 18 1 John chapter 5. Siyazi ukuthi lo nalo yozelwe uNkulunkulu akoni, ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Yakhala uhlulwa yisono, ake uzalwa kwazalwa uNkulunkulu. Verse 9 1 John chapter 3, lo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. 1 Peter chapter 1 verse 22 and 23. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Mntaka baba, ngifuna ukukutshela mina ngikhohlisa, iqiniso lodwa lilalele la ekhaya. Nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Mawulalela iqiniso uyahluleka ukuzenzisa. Mawulalela iqiniso uyahluleka ukumbuluza. Ngoba ulalela iqiniso, liyakuhlaba, liyakugayida, liyakubiyela. Jesu indlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. John 14 verse 6. So iqiniso, ngisho umoya ongcwele umoya weqiniso, ngoba ukhuluma iqiniso. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Thandani ngokupheleleyo, omunye nomunye ngenhliziyo, hayi ngokuzenzisa. Athi verse 23, senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Elimile lelizwi.
liphelele, limile, linamandla, liphilile, libukhali kunazo zonke inkembe ey'sekanhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanisa umkantsha namalungu, lihlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela imicabango nezizindlo. Lelizwi akukho kusithekile ongekho bani. Ligijima ngaphezu kombane, lidabula umlilo, lidabula amanzi. Oh my God, nanti izwi leli lixosha abantu. Uthi uJesu, nani nifuna ukuhamba na? Athi uPetro, Nkosi, singayaphi? Ngenxa yezwi nje singayaphi? Ngoba wonke amazwi okuphila kuwo hayi abawaboni hayi abawaboni futhi ngeke bawabona. Besikade sibukeke uJohn 15 verse 3 athi nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Verse 4, hlalani kimi nami kini, njengalokhu igatsha lingethela izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Sihlala kanjani kuye? Hayi angathi awuyizwa kahle le ndaba. Sihlala kanjani kuye? Mina ngingumvini, verse 5, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lo uthela izithelo eziningi ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Siphendula umbuzo othi sihlala kanjani, verse 6. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha, abune bawabuthe bawaphonse emlilweni. Uma unjani ungahlali kuye. Uhlala kanjani-ke kuye? Verse 7, chapter 15 John. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, sihlala kuye bazalwane ngokuhlala phi? Ezwini. Ayizwi nje. Yabona uma uhlezi ezwini uhlezi kuye. Hayi hlala ezwini. Mina mfuthi uma ngikutshela nje iqiniso eliphelele, ungahlali kokhunye ubaba uNsibane. Hlala ezwini. Uma ikhuluma izwi-ke hlala kukhonke. Kodwa uma ingalikhuluma izwi, hlala ezwini. Mina lisho njalo elami. Hlala ezwini, usuhlala kimi. Mina nami ngumuntu, nami ngihlezi ezwini. Hlala ezwini. Uthi-ke uma nihlala kimi, verse 7, namazwi ami ehlala kimi, niyakucela enikuthandayo nikwenzele. Oh, what a promise. What a promise. And he keeps it. Uma uhlala kuye namazwi akhe ehlala kuwe, uyocela okuthandayo ukwenzela. That is the key to our prayer. Hayi awenze izwi mntakababa, awuhlala ezwini, uzombona uNkulunkulu ekusampulele. Usho njalo kumaHubo 34 verse 15. Uthi indlebe yami ikukho ukukhala kwabalungileyo. Ikukho ukukhala, uma uqala nje ukhala, he jumps up. Athi ufunani mntanami? Hlala ezwini. Hlala ezwini. Hlala kuye. Amazwi akhe ahlale kuwe. Uzocela okuthandayo ukwenzela. Sikhuluma ngani bazalwane? Ukuthi uma umlandeli wakhe, you are already cleansed. Usuhlanzekile, udinga ugezwe inyawo nje umlandeli wakhe. Ngoba uhlanzwe ngezwi, uma uzolizwa ulenze. Ulizwe ulenze. Uhlanzekile ngezwi. Ngiyabonga, ngiyacela mina siguqe sikhuleke. Simbonge uNkulunkulu wethu nangayo le ntambama. Ningixolele kakhulu bazalwane izolo. Ngisazi ngiphazanyiswe yini. Ngiyacabanga noguga kuyangibamba. Ngirekhode kahle inkonzo emini ngalezi zikhathi ngaqeda. Angazi ngenzani. Ngase ngifake ka-YouTube. Baba nenhlanhla ba-YouTube ngayifaka yahamba. Eyenu kanti angiyifakile. Ngiyacela ningixolele bazalwane. Futhi iminyaka nami is catching up. Kodwa uNkulunkulu uyangisiza kakhulu kakhulu, ngiyambonga ngiyamdumisa. Namanje-ke ngizozama lingenzeki iphutha la izolo. UJesu Kristu uyinkosi, asikhuleke. Baba wethu osezulwini, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Intando yakho mayenziwe kulo mhlaba njengoba yenziwe ezulwini. Namba abantwana bakho nanti ibandla lakho uyalazi uyaliqonda. Basuthise ngokulangazela kwabo ngokuhle njengoba ushilo kumaHubo 103 verse 5. Phendule Nkosi imikhuleko yabo ngiyacela. Phendule Nkosi izicelo zabo, wenzele igama lakho udumo. Kuthi udunyiswe yibona bonke ekhaya lezwi naku-YouTube noma ikuphi-ke lapho beyibuka noma beyilalela inkonzo. Nkosi ngicela igama lakho likhazimuliswe. Alikhazimuliswe. Let thy name be glorified. Ngiyacela ngoJesu Kristu ophilayo. Ngoba liyakhazimuliswa uma sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Baba uNsibane uyavalelisa.
futhi ube nosuku oluhle. UJesu Kristu uyinkosi.